Usisi lana nobaba uShange have been in a relationship for 10 years. And kungathi wena umuntu ohlakaza lelo khaya lelo. Kuyisima kanjani lokho? Yeah, nobaba Shange sinayo relationship for 5 years nathi. Igama lami nguNokulunga wakaMlaba, ngiqhamuka eBluff, eThekwini. Isikhathi esiningi ngispenda nobaba Shange mina la ngihlala khona, 'cause esebenzela la ngihlala ngakhona. Ukhe wakwazisa ubaba uShange ngaye umama? Uke washo wathi unengoduso, but then wathi akasekho happy. Uhlaza wena. Kenze yini? Wayetshela wena. Ngithi siyathandana nje. Hawu, sisi Nokulunga akayiphiki, uthi, "Yes, Shange, it's my man, my man, my man, that it's my man." Uyabona namhlanje. Eh? Mina ngi-understand nje futhi kwangempela. Angazi. Yini ungayi-understand? Ngifunani vele la? Awukhulumi ngani naye, nidile naye inkinga yini no-two? Mina ngihlanganaphi? Engani wena nje ungenile lapho phakathi. Ngingene phakathi kuphi? Wena dila nendoda yakho, musuku-involva mina. Isho ukuthi vele uyangi-undermine. Ma engasakho happy usetshela wena. Okusho ukuthi wena usuyiloya yakhe. Ngambuza mina ukuthi unaye yini umuntu athandana naye before Okusho ukuthi sithandana. wena usuyiloya yakhe, angithi? That's why nami ngibuza wena, masukungibuza ukuthi Noma enene ikuphi nokuthanda mina ukusho, mina enene ke anginendaba. why ngibize wena? Nami uShange owami, ngiyathandana futhi naye. Ungaba comfortable ukuhamba nathi siyohlala phansi siyihlaziye kahle ukuthi nikwazi ukuyixoxisana kahle? Okay, kulungile, singahamba. Alright. Eyi, sekunzima manje, qhude manikiniki, lo ubeka lokhu, lo ubeka lokhu, kunzima. So ngithi yazini, ithi ngiyithathe siyokhuluma phambi kwaShange, mabaphendule phambi kwaShange, sizwe ukuthi kwenzakalani. Uyagula. Angizwanga. Uyagula. Ngiza la nje besikhuluma naye. Unamanga kahle kahle zonke izinto ayishoyo. Kanti asithandani yini? Awuyena yini umuntu? Sengathi wena sowuthanda mina nje, ngoba wena la ngiqhamuka khona noqhamukayo. Mina sengithanda wena. Usuke ufunani pho Ngayitshela endlini? ukuthi nginomuntu mina. Endlini usuke ufunani pho khona? Iy'mpahla zakho lezi ey'gcwele endlini osebenza ngazo zifunani? Noma uzobukisa ngami la phambi kwabantu? Hhayi, akuhlekisi nawe. Eyi, kuvele levele nje lagijima ikhanda, ngibuka naye ngathi, hayi bo. Nami liseveza izinto ezingadingeki ukuthi ngazaziveza. Pho manje yini le nto Ngihlekisi okhuluma ngayo nami? Cha, uthi nje into Cha, nami engithusayo, awungihloniphi. ufunani la? Nami ngihloniphe-ke, ngihloniphe nje ubuhloniphe umfazi wami. Akuhloniphe. Akangihloniphe, Uyini vele wena? angithathi noma ikanjani. Mana wena uyinike. Kini kuwumuntu wakhe. Uyimbumbulu ezohlupha izimuzi wami. Sekwenza Indoda lokho yami wena. nami le. Mina ulobolile Mina kithi. Mina ulobolile kithi. Angiyiphanga So yena. lokho kumele Kulungile manje No, ukuthi wena ulobelile. uthi wena. Hayi, Ulobele kahleni, chaza kahleni, Uthi wena. usasebenzisa. Hayi. Hey bafethu, iy'ntombi zakaZulu will take each other on same time. Ngapha ubabushange inhloko iyaduma. Uthi wena indoda yakho. Ewe yami. Mina ngibuza le nto endoda yakho. Nawe we yakho. Imi, Nawe. hayi, eh, ungathi maye nami mina Cha, ungilobolile. kahleni, Kulungile wathi kahleni. ukulobolile. Wena uzipha yena. Nami kodwa Uthule naye. Hayi, naye Uye la akathule. ngikutshela ngaye nje. Angeke ngize Wangitshela ngaye kodwa wathini? Wathi awusekho happy ngaye. Ngithi uhlezi